was very painful for us there. We was lost a lot of things there, a lot of money, a lot of stuff, everything. The shop is empty. Iningi labantu bokufika kuleli banikwa indawo yokufihla ikhanda enkanjini iBlue Waters. Sebabuyela eDunoon futhi bayaqhubeka nokusebenza. Zingamakhulu amabili izitolo ezikule ndawo kanti abanikazi bazo bangobokufika kuleli abaphuma emazweni angaphezulu kwama-23. Izitolo zabo zingumgogodla walomphakathi kanti kwaphoqa ukuthi abaholi mabaqhamuke necebo. Uma isemakuwa ungumholi kulomphakathi wabhacisa osomabhizinisi kanye nempahla yabo emzini wakhe ngonyaka 2018. Basungula isigungu behlangana kanye ngesonto ukudingida ngamabhizinisi kanye nokuxazulula noma ngabe iziphi izinkinga ezikhona. It's very better there now. It's very nice now. It's nothing wrong now. The way I'm living with the people here in Dunoon, I see it like it's a family, you understand? It's all about understanding them, going in together with them, do things with them. I learned a lot of things to see by them also, the business to grow. That's why today I'm growing and growing. Yize sabakhona izigameko zobugebengu kodwa labo sobabhizinisi bathi abakaze baphinde babhekane nesimo esifanayo nalesi esenzeka ngonyaka 2018.